unomntwana wesibili bathi uTshepiso ke ngwana wa tshwenya. My worry lo mntwana usana 15 years. Bafowethu hayi sizwe siphelile but hayi ingwana wa tshwenya ikhona. Imoja Love Channel 157 siyobona ukuthi siphuma kanjani. Ngiphethe umqondisi qhuthe maniki zindala zombili but asilime ziyetsheni sibalanda face to face, one on one, man to man. Hayi mama ayiluma. Ghetto Professor Chiphima Orange abangafuni mabayeke ngilandeleni bafowethu. Igama lami nguNomonde Genge. I'm 40 years old and ngihlala Orange Farm extension 8A. Okay, mina nginabantwana abayi4. My first born is 18, igama lakhe uHope. The second born uTshepiso uye lo mize ngaye. Okay, she's 15 years old now. Uqale ukushintsha ana 13. Sekahamba nabo isnafe uye esikolweni, ngifonelwe esikolweni ukuthi umntana uze nesnafe wathelela abanye abantwana etiyeni. Koko ekhaya. Sikhulekele ekhaya. Sawona? Sanibona njani sisi? Ngiphila kanjani? Siyaphila. Igama uNomonde. Nomonde. Good. Ngu-Israel Matsekezulu. Okay. Angihambi ngekho. Uhamba nomqondisi uJiyani. Okay, ngiyabona. Sisi usibizile thina bakaMoja Love. Channel 157 ngwana wathwenya. Yebo. Ngiyazi ukuthi vele ngeke usibize nje unganankinga. Njengoba sisebenza ngabantwana. Ithi siyenze kanje lento singahlala kuphi? Usitshele sizohlala endlini. Endlini ne? Yebo. Okay, lead us not into temptation but deliver us from evil. For that is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Amen. Okay, sis Nomonde. I sesifikile sisi wami. So ungasichazisela ukuthi obatla ruthuse jwang. Oh, okay. Nginabantwana abayi4. I-second born uTshepiso uye lo enize ngaye namhlanje. UStoti uTshepiso. uTshepiso akana fear in the world, like she can do anything. She's very wild. Maka ngaphandle. While maka sendlini very reserved. Umntana othanda isikolo, umntana othanda incwadi. Kodwa maka ngaphandle wenza izinto ezithusayo nami ngithi mangizizwa o ngiziboniswa ngithuke nami ukuthi kanti ngikhulisa umntana onjani. What is it that I'm raising la? Because I thought I'm raising my queen. I thought I'm raising somebody. I thought I'm raising umntana ozaba into enkulu ezweni one day. Because so far kubo bonke labanye abantwana angaze ngaba nale problem enginayo ngoTshepiso. Okay, esikolweni umntana right. Uthanda incwadi uya esikolweni akala problem esikolweni. No, esikoleni akana problem. Kuke kwaba nenkinga A1 nje esikoleni bangibiza for indaba ye-mini skirt. Yo, angazi ngibona iskirt esifishane kanje, angisazi sikabani. Mina iskirt engisithengile iskirt esifika la emadoleni esi-right for umntana. Outside the household, yini izinto lezi ezi-wrong oziphicaphile ukuthi uyazenza or owuzwa abantu bakutshela ngazo? uTshepiso uthanda ubumnandi. Uthanda and she's only 15. Ufaka impahla ezimfishane engingakazi mina ngazithenga. Uphatha neokapi uTshepiso. Uthi uyazivikela yena. Uzivikela ekutheni ngoba uhamba ebusuku. That means she'll rather as protected than ukuthi astope ukuhamba ebusuku. Uyabhema uTshepiso. Ubhema Ubhema isigareti nensango. There was a time where besekaqala khona lento bathi Zen, angiyazini Zen. Because when I tried to research about it, it's a pill e come down abantu aba mentally. Le pilisi lesizwele ngalamahlanya. Impilisi lamahlanya laba ba wild. Molibhemile abakhamba. Uba weak, amandla ayehla. Bathi lelo abangani bakhe bathi lelo akalibhemi njalo ubekalibhema makazoza endlini afuna ukuehlisa umoya. Uphatha iokapi. Yes, kuke kwafika umphakathi la bathi khona abanye abafana abagangayo ngale ePalm Springs bebabamba abantu inkunzi. So labafana bashawa bathathelwa wonke ama weapons bahlala bashawa njalo until one day labafana ba recruiter yena ukuthi sebazohamba naye ukuthi mhlambe mabayobamba inkunzi yena abe distraction. If ever bathi target ulo ya
yena yomdistractor, like mhlamba amhlekahlekise lo bhuti bona sebaya. So ngathi umphakathi yababuza ukuthi nina musinithathela ama-weapons, nithathaphi i-weapon le. But le kaTshepiso uze noTshepiso. uTshepiso ngibize ubabakhe because we've separated, and then ubaba afike azama ukukhuluma naye akamthathi nje akayithathi into ekhuluma ubabakhe. Abangani baka Tshepiso ukukhula kwakhe nje abangani abanjani? Kunale Facebook khona lo ibhoza yabo oba ongena ku Facebook angimazi lama client bawabiza ama client ukuthi wathathaphi lo mntana kodwa uzabafunela bayibiza ama hookups eJoburg. Kuyakhulunywa ukuthi hey asinamali for i16 aninamali hey ngiyasaba ucela umama asi hayi wena ama hookups akhona. Then kuyangenwa ku Facebook kuyahanjwa, because I remember there was a time umuntu angifonela athi ngibona umntana wakho eJoburg ngase Bree qedwe kwehla bamile lapho ngithi hawa umntana ukhona ula same street ngoba bebathe bayostudisha same street. Wathi wangishutela yena. One, I could not recognize my daughter because of the hair bekayifakile, the short mini skirt, but bekabhekile, but the body uyambona ukuthi umntana because I could recognize the shoes but I couldn't recognize athi umntana wakho lona umuntu ngiyabaza abantwana bakho. Yazama ukufona amafoni avaliwe nye lapha bathi mosazi abantu umntana nomama walapha athi umntana nami ngimazi akuwe bastudisha uTshepiso. Kodwa washesha wafika uTshepiso la ngisathi ngiba worried khona ukuthi ngiyoqala ngakuphi iBree ngiyagcwala indawo ngifuna nomntana wangena. Sisi wami ukhona uTshepiso? Ukhona. Silandele yena sibone ukuthi siphuma kanjani. Sisi Nomonde. Kunjani sisi? Ngiphinde. Ngicela umchazisele umntwana wakho ukuthi why usibizile thina. Okay, Tshepiso ngibize abantu abayiMoja Love kule hlelo ebathi ungwana wathwenya because senibona indlela engathi ndiyahluleka ngawe ngakhona ngebehavior yakho, indlela zakho ezimnyama, indlela zakho ezinthusayo, andikhona ukulala mina ebusuku because I fear for your life, something that I can't control because wena ujumpa ibonda uphume kukhiwe endlini uphume kukhiwa amagate ujumpa ibonda. Igama lami Tshepiso Lichiko, ngihlala extension 8A Orange Farm. Ngihlala nomama nabantwana bakithi. Siyabonga sisi Nomonde. Tshepiso umzwile umama wakho ukuthi athini? Uyalivuma icala noma uyaliphika? Ngiyalivuma. Ulivuma ngesizathu esinjani? Awusichazisele ukuthi uvuma under which circumstances? Mama mbhalela ingwana wathwenya cause ngiyahlupha. Like ukuhamba ebusuku ngalala endlini, ngiphuza abangani, ubhema, jumpa amabonda. Nilalaphi mani ngabuyanga ngoba kade usho ukuthi sometimes anibuyi. Ulalaphi mani ngabuyanga ekhaya? Maybe khabo mngani, maybe last week siyokhona late phambi kwakubo. Or sometimes nanoma singalala maybe emfaneni maka akusukuthi solala naye. Yeah, ngitshele wena Tshepiso, why nenza lezi zinto enizenzayo? Cause wena uqala esikolweni, ufaka ama miniskirt esikolweni. Why bewufika ushintsha impahla uma uyefika eklasini? Ukwenzelani lokho? Yabona lento ukuthi uthula ungakhulumi ngikwathisa nje okugcina. Angitshentshi impahla. Why bewufika esikolweni ugqoke esinye iskirt? umama bambiza esikolweni for ukuthi wena ugcoka iminiskirt. Umama yamthusa le ndaba ngoba mawuphuma la endlini ugcoka iskirt eside les umama akuthengele sona. Kuthi uchange kuphi? Ngesikhathi bani akazi umama wakho phela mawuye esikoleni umama wakhe naye uye emsebenzini. So iyenzeka kanjani ke? Iskate wasika. Usikela. Usikelani? Besingangiyani. Ungashashayi.
Bese ngangilingani besinkulu. manje wawo sisenza iminiskirt Bengiqala ukumbona athukile uTshepiso akana fear in the world noma ungamshaya noma ungamthembisa noma ungathi umthusa ngobani akathuki bengiqala ukumbona athukile because he was even shaking maba lokuba khuluma naye ngitshele beniyokwenzana egoli nabangani bakho eJoburg Jozi. yeah yeah MTN Bese ngange-MTN. But Benikuphi? hook up something That day besihamba besi-3 ngingikhuluma amagama mara besihamba si-3 lo oyi-1 ngitshela ukuthi like uyothenga amateki la waseJozi angibonisi imali mase sifika laphaya bangi-explainela ngale nto le bathi hook up sacishe sayenza mara sangisayenza bathini khuluma phela Yini? ngesilungu. Hook up. bangitshela ukuthi like if ufuna imali uzolala nomuntu macitha uzokuphi imali mara ngagcine ngayala lento leyo sabuya eThozi mina ngeke ngaya kayi-1 which is bona bebahlezi baya vele namanje yabo bekuyi-16 zakaDisemba vele besifuna imali yabo futhi bathi like ulala nabantu for imali nibulale nomuntu uzokupha angazi imali ayi ngavuma vele sagibela that day bethamba si-3 masifika le mina ngazicabanga ukuthi hayi akusimi lo muntu lo nanoma like vele sengimoshekile mara ngeke ngize ngimosheke to that point ukuthi ngithengise umzimba wami akupha amathaveni abantu abana 15 abana 15 awekho ne-driver phi nini endaweni eziningi nifike nirobhe laba abagadile lapha egeyithini nincenga ukuthi ningene nini no maybe bayabafaka nje like nithini Abafana. khuluma abasivimbi abanivimbi ya ababavimbi bayabafaka angithi amantombazana uyakutshena mama ukuthi uyajiva lo mntwana uyakutshena ukuthi uyaphi nje ubona nje engasekho mina ngibona ngasekho into eyenza ukuthi singalali endlini like ukuthi sithanda ubumnandi tshwala masihlangene sonke kuba mnandi and vele sithuthana ngezinto ezirong qondise yes awuqondise yeah awukho kunye qoka ama-tracksuit mina nawe siyoqondisana okungcono ngoba manje azizwani vele ngenkulumo ya no mhlawumbe sizokhuluma udeserve i-punishment yeah and ungasiphakameli yeah ya ungafuni ukusitshela enye into esingayilindelanga hayi lapha ngidlali lapha otherwise sizoyenza faka isicathulo ngenye indlela-ke ngoba ngokucelile ukuthi is-ana siyenza smart or siyenza rough and tough shintshile okugqoka ukhulumile yagqoka no ilokuzana sikuzwile ukuthi ukhulumile siyakushintsha-ke from namhlanje siyabonga ukuthi ukhulumile sizwile so khona into odeserve ukuthi siyenze kuwe ukukhipha leli demon onalo ukukhipha nosathane lo ongaphakathi kwakho yabona le demon attack kuwe ufake endleleni ungakamosheki ithi ngikutshela yabona istage sokuba na 15 is the most dangerous stage angithi uhluluma makho wena ujampa amabonda ubatshele nokuthi ngizophula amafestere manje ngavuli la uvule umnyango rough so ngathi ungena kwakho angithi so thina ke akusiyithi umamakho ene angicabanga ukuthi uzosihlula mara once wahlula thina kusho ukuthi siyakeka kusho ukuthi uyesihogweni ke wena nje straight nje impilo angeke usoze ube nayo ngithatha lesicathulo sakama-orange usize 18 ngokugxoba ngayo ikhanda sicela uyogcoka amateki udlala nawo hambe uyogcoka amateki mabathi sengena ku-punishment bengayazi ukuthi kuzenzakalani ne ngoba mina like ngikhulumile and angifuna ngikenza amanganga bengitshela ukuthi maybe like bayadlala or ini maka ngabona ukuthi kusikazi babona uzoshaya i-1 2 wokushaya so shayela ezandleni zami wosi jumpa manje ya lapho kanjalo ye kanjani what do you mean mawuthi kanjani yabona ithani izandla so uzobe ushaya lezi yabona yazi hop akho wosi ya Asazi kangaka. Let's go. yes
Yes, girl. Wos. Hey, come on. Hey, angicathi ngizodlala nawe la ngisumngani wakho mina. Wos. Ngeke phela wena umajayivana. Yes, nakho-ke manje uyenza. Ya. Angikuzwa ngibingelela ikhamera. Wos. Angihleki na. Wos. Yazi ngizokulanda ngesicathulo lapha. Yes. Wos. Yabona wena uyangikwatisa yazi. Shothi ucathi iyadlalwa. Sona phansi. Okay? Yeah. Up and down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, Phakama wena. 4, 5. Phakama wena. Hey. Cathi ngiyadlala la. 1, 2, 3. Phamisa inyawo. Yabona zinjani? Kanjani kanje? Uthi yabona? Aphamba Angithi inyawo. ubhalansa ngesisu. Phamisa inyawo. 1, 2, 3, 4, Nomuntu uhleli flat. 5. Bona kahle hle uyadlala wena. Mina ngiyajima wena uyadlala ne. 1. Akunamntwana ongeka Phamisa inyawo. Yiko nizoyema 1. MTN. Yes, nakho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 plus 10 okugcina. 1. Jump. Ukutshela ukuthi i-punishment. Jump. Akusama aerobics. Jump. Stand by, ready? Yeah. And Jump. Bambezela ngayo. Ya awubambezela ngithi ngibone bengibambezele ngani mina. Jump. uqala from uphansi. Yeah, jump. Yeah, Yes. you start from Jump. so. Jump. Then you jump. Yeah, jump. Kanjalo. Jump. Asibone. Yes. Yeah. Sit. Woza kimi. So. Senza so. Yes. Woza kwa right. Asiye kwa right. Woza. Yes, asiye. Yes. Woza. Akho le niyenza impela nijive. Funa yona ngempela nakho. 1. Sethe 2. Sethe 3. Woza. Angithi niyahamba niyojive. Uyabona manje uyangicasula manje. Angithi yenza ukujive. Pho. Good girl. 1. 2. Intombi yasemoyeni. 3. 4. Ama-shoulder angene ngaphakathi. 4. Woza. Yeah, pressed inside. Woza. 6. La kusukumela. Yeah. Yashona phansi. Party le. Yeah. Let's go in. Let's go. 1. Yeah. Kanjalo. 2. Woza. 3. Woza. 4. Njengoba singaphandle sesenza ama-exercise bewabuhlungu wonke maka ngifile ngathi like bengiwadeserve ngoba ubuhlungu bengizwisa umamami ku-more than lokho engizwile today. Ngiyalapha ya nge-sprinting ngibheke ukuthi ngenza kanjani ne yabona uyagijima so speed bukelela ikhamera uyabuya speed asi naye ikhamera let's go yeah Woza baba. Woza mama. gijima bakumele gijima Run. awurani wena uyadlala wena udlala ngami ne ngizokwenza isokunye awuhambi lapha uzama uyofika lapha ngibona Yeah. yes uyazama woza Gijima kuphela usululeka. yes uzoluleka yes buyela okugcina gijima Wesake ukwazi ukuhamba. Mele ugijime that's all. ya uthuma boya yes buyela futhi buyela okugcina buyela Lulinyawo zikhahlele gijima lenyawo. woza Kula ongeke ufile khona. Akamela. manala Asimela. Suza ukuthi isigwebo singenile na. woza mama wakhe Oh, dash at him. awubheke khona manje uyidaya into emehlweni inyembe ziphuma zimnyama ngathi ingane kaSathane unane tattoo ye butterfly la Usazophinda uhlupha umama. Sho. Damuzwa mama. Uthi ngeke asaphinda kuhlupha, ngeke usaphinda ujumpa amabonde. shona Ngeke usaphinda uhambe ebusuku. akazisho Eh? yena
awuzisho amtshele umama ukuthi and ku-right akukwa ngeke ngisaphinde ngihambe ebusuku ngeke ngisaphinde ngijabiwe ngeke ngisaphinde ngihambe ngiphuza ngeke ngisaphinde ngibheme ngikhethe nabangani aba-right ngithambe nabangani abahona going forward ngifisa ukutshintsha vele ngitshintshe abangani ngitshintshe indlela lezi bengizihamba and amaphupho wami ngifuna ukuwafeza. mama words of support what do you say Mina ndiyathemba ukuthi yonke lento leyitshoyo uyayimina and uzotshintsha because if ungatshintshi not only are you killing yourself but you're also killing me and the family that I'm trying to build. how do you feel about the program Hayi ngijabulile kakhulu and ngiyathemba ukuthi naye uyabona ukuthi there was effort efakiwe namhlanje and angifuna ayithathe ngendlela ngifuna azi ukuthi le into eyenzakale namhlanje or going forward izomakha ngicela ukuthi ayithathe ashintshe for sure angakhulumi manje ngoba athenga ubuso bami or abantu behlelo ukuthi inqwana waso yayifikile namhlanje mina ngijabule kakhulu because also ngibone elinye side lakhe uTshepiso